Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kwiKHANYISANI TV. Mawusamusha kwi-channel yethu, ngiyacela ukuthi subscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo esikhathi sakhiqiza. Senza u-part 3 wamanzi namhlanje makhosi amakhulu. Ekufanele sibalule kakhulu makhosi amakhulu ukuthi amanzi noma kuthiwa amancane kangakanani kufanele ahlonishwe. Ngoba kukhona la khona ithongo lakho lingakukhombisa ukuthi nakho amanzi engifuna ukuke kuwona la ungayi kuwona. Lisuke likwenzelani lokho? Ngoba la lisuke likhombisa khona yila eluselazi khona ukuthi impilo nokwazi ukukuvikela lingakuvela kahle kakhulu kuleyo ndawo ukuthi ukwazi ukuthola into elifunayo. Umfula noma mncane kangakanani udinga ukuhlonishwa, ngoba khona eminye imfula la emncane uma uyibuka ngamehlo, kodwa uthole ngokomoya kule mfula kuhlala untomfishi. Kungusa kulesigaba lesokuchaza sontomfishi nabo okuyibona abaphethe amanzi isikhathi esiningi, iyinkosazana abafani. Uyayibona nje yasemfuleni injengomuntu nje umbala wayo, eyasolwandle ithi ukukhanya. Ngeke ngithi yellow bone kodwa ngizothi njengomlungu iyakhanya kanjalo. Le nkosazana zamanzi ziyakwazi ukushape shifter. Ukangixake mina umuntu methi uyawazi usize wayo, ngoba amanzi mawafaka enkomishini athatha leyo shape, mawafaka kujeke athatha leyo shape. Ingakho kubalulekile wonke amanzi uyakuwona kubalulekile ukuthi uwahloniphe, kakhulukazi mawukuthi ekhaya khona umuntu owafaka ngamanzi wangalungiselelwa izinto. Ngoba omunye umuntu uhambe nenkinga ahamba emanzini, uthi uziguke emanzini nje kuphela izinto sezibheda kakhulu, ngoba uthi efika emanzini uhamba nekobela ungawazi amanzi, umuntu ongakwazi ukudonsa imimoya. Athi mengena emanzini agcine embathwa yilo muntu owaziphonsa emanzini wazibulala. Uthi ngoba wazibulala bamphilisa impilo yenja, nawe ugcina usuhamba usuzophila impilo yenja. Udinga ukungena emanzini 081 380 4198.